uma sakudala ugqizile sakudala yakompole yazi ukala bantu mangidala. Sanibonani esizweni sonke sikaMthaniya. Okhulumayo ugqizile umfana kaKhanyile phansi enkandla kwaCholwane eMahlatha Mnyama. Masakudala ugqizi yonqala gqizele wakola njemba wemadumu. Bafowethu ngicela ningisupporte ningiseke kulo msebenzi wami engikhiphayo wokuqala. Isihloko uMnandi Hostel. Dalale ngoma wajabula mama ekhaya wathi waqisa mfana wami uyazi uyamjabula. Yazi ngayicabale ngoma wajabula makini ndekhaya wathi waqisa mfana wami wena. Ngitshela uzokumela kanjani mfana nami mangidala uzonkona kanjani. Ngitshela uzwa kunjani. Ngitshela uzokumela kanjani mfana nami mangidala uzonkona kanjani. Ngitshela uzwa kunjani. Dala mfana mncane, dala mfana mncane, ajabulela ingoma. Awubathi dala mfana mncane, udala yazi kamnandi, udala kamnandi ngoma. Yazi ngidala le ngoma waquleka abantu baphuthuma emtholampilo befuna amaphilisi entombazane. Yema wosela wonke akayaduma kabi, yaduma ngodlame kodwa manje akusekho lokho. Sesizidlalela ingoma kusabulawa ukuzila umpoka phala sekumnandi wosela. Awotha sizidlalela ingoma kusabulawa ukuzila umpoka phala awamnandi kwamashu. Abantu engisebenze nabo uSaliwa umfowandunakazi Empangeni, uNdoni Ishinga Empangeni, bese kuba uHome Affairs umfana wakithi le enkandla eMahlatha Mnyama. Ngiyabonga. Sidlale ngoma nesekela kwamashu, sidlale ngoma nesolela, wasilale mahosela wonke. Sidlale ngoma sabulawa, ukuzisa wasewathi siqambe kulula sofana bani udala wamashu kulula lobi awasibuyele sotela balosa folokula lomunye umuntu sophumani newoste yophuma ngekasket emfana kithanginda wababulandi baze kwami ngishindlu kababa sakulela uzolishiya nini woste yophuma ngekasket emfana kithanginda waselunande woste ngishiye umashu sekhaya la ungashiyo selunga talaphi ushiye umaske wase wabulwane woste umnandi lapha ungalali jambala ungalali unulala abanye baphindiwe selungalali jambala ungalala unulala ngidinga